wayefika nje hayi ngizobavala umlomo Bese ngilobole bese ngithinywa njenge-load shedding. bahambe sekwe-cancel after ileto After ama-election sese-elective. Akenzi ngathi khona ungabi nayo ekhonya. Akenzi kahle. Hi bandla, kwaze kwanzima. Sanibonani and welcome back to another video. Hi guys, I am so confused. I have so many questions, especially when it comes to ukulotsholwa kukaSamke. uMakhumalo, uMayeni noMangwabe are under the impression ukuthi uMacele met uSamke engakalotsholwa njengathi ama-viewers sazi lokhu thina. But uthi uMacele ngokwazi kwakhe uSamke walotsholwa ngo-2023. Okay, fine. Umsele kuyena uthi the process of ukulobola uSamke started ngo-2023. He didn't say ukuthi waqeda ukulobola ngo-2023, which means uSamke it's either wacelwa noma uyingoduso, or it's the same thing. I'm not sure. Mhlawumbe ningangicorrect in the comment section. Which means mina, my understanding ukuthi uSamke kahle hle akakalotsholwa, as umsele makes it seem to uMacele and the other wives. So mina ngesesayidini lamakhumalo noMangwabe noMayeni ke when it comes to indaba kaSamke baqinisile mabethi uMacele nje wahlangana noSamke engakalotsholwa esayintombi. And I 100% know for sure ukuthi uMacele ngeke nje avume ukuthi kudlaliwe ngaye, ngeke avume ukuthi she was also blindsided njengawo amakhosikazi. She's gonna save face athi nje beyazi yonke into just to protect i-image kababakhe. And mina honestly angimblame ngoba naye uMakhumalo was in the same position as uMacele. Hayi kodwa yena ke uMacele ngathi wenza kakhulu manje. Uqonda ukuthini mayethi indoda imthanda kakhulu ize iqamba amanga ngaye kwamanye amakhosikazi? Ayenzi sense leyo nto guys. Okay, back to indaba kaSamke nalokulotsholwa kwakhe esingakwazi. Mina ngokwazi kwami le season was shot last year 2025. Bengangicorrect abazi kangcono, but understanding yami ukuthi from 2023 to 2025 lezo inkomo lezo ezu-50 bezingakakhishwelwa uSamke, ngoba if besekhishiwe uMakhwela ngabe akalokho ebuza umsele ukuthi abakhongi babuyela nini kubo, ngabe no-anti wakhe akalokhu emfakela ipressure uSamke lokho embuza ukuthi uya nini eMzumbe. Actually ukubuselotsholiwe ngo-2023 ngabe by the end of 2024 ngabe kade esehlala eMzumbe living in the main house. Sikhona nje space bengabe nje uhlala in the main house ngoba uMacele yena uhlala eSiphaki. And another thing guys, iyiphi le season where uSamke wajikiswa egate-ini? If that was before 2023 then I would understand ukuthi okay wayengakalotsholwa. But if wayeselotsholiwe by then wayejikiselani because wayesewunkosikazi phela ngaleso sikhathi? Cela nje abaziyo bakithi besichazele kabanzi in the comments. Nje guys, basically nje umseleku ubashaye nje ngesidala nje iskelemu, udlale nje ngabo bonke including uMacele naye uSamke. Wabaqambela nje amanga ngoba nakho efuna ukuprova ukuthi yena uyindoda, ngeke nje alawulwe abantu besifazane. If yena efuna ukuthatha unkosikazi ngeke salokho encenga abantu uzomthatha. So ke mina ke sanazi ngoba wadecide kwenza lokho, mina ngithi ke ngoba seyiqalile lento phela akayiqede phela, he must pay those 50 cows njengoba ethe uzoyikhipha. Asifune kuzwa ama-excuses, and ngiyafisa futhi ukuthi lo auntie lo olokhe epressure uSamke ukuthi abuze umsele ukuthi babuya nini abakhongi, engathi nje ngalokho elibekile unyawo ukuze naye umseleku anga-relax, ngoba siyabona ukuthi uSamke ngathi unokumsaba kancane, uyasaba ukubuza the important questions. And remember ngesikhathi ethi uyazama attempt ukubuza watshela ukuthi kumele akhulume noMacele. Asazi ke ngoba manje umseleku njengoba esho njalo nje uMacele nawazi ukuthi ulotsholiwe uSamke. So now uSamke maseqhamuka esizobuza ke manje uthi Macele abakhongi kuthiwa ngibuza ukuthi bayabuyela nini ekhaya. uMacele mawukuthi ngempela bengazi ukuthi akakalotsholwa uSamke, kumele abuze ukuthi hawu kanjani abakhongi bebuyelekini ngoba phela umsele kuthe ulotsholiwe. Ngiyasola nje mina ukuthi umseleku nje amanga akhe semaningi kakhulu, useze wawakhohlwa, usekhohliwe ukuthi watshela uMacele ukuthi uSamke
walotsholwa ngo-2023. Manje ngoba seyiqhatha-ke manje-ke esethi usamke mawukuthi ufuna abakhongi bebuyele kubo kumele akhulume noMacele. Engabe yena nje ehambisa abakhongi behind iback yakhe uMacele aqede lezi nkomo lezi eziwu-50 then-ke angene uMakhwela as unkosikazi official. Lenxaso ugaxelisiwe wenziwe walida kule ndawo uthathwa wabekwa phezulu kwasho ukuthi we supported him ngayo yonke indlela thina samlahla so nalesho umbali like mhlawumbe makufanele kuthina kuzwele wena obekwa phambili ukuthi ayakwenzile kahle kulona ingakho namanje vele kudide makuwukuthi wathi ungaboniswa intombi but intombi lotsholwe sewubonile uyafika nesekhaya ngabantu abantu awukuningi angazi ngibonisa ngini ngazangilotshola angithi awazi ulotsholwe nini phela angazi nokwazi manje mangithiwa wengakalotsholwa kade lotsoliwe ayilotshole ngo-2023 minwa abantu kungathi wamletha kumina ungaqayi kulobola ngihlangane nabakhongi ngo-2023 namhlanje kufika abakhongi bami ubaba uMdunge uhambisana nenduna yesizwe ubaba uMpisi ibone ngizobathuma ukuthi bayongicelela isihlobo esihle njengoba ngifuna ukuthatha lo nkosikazi engizomfaka la emagcekeni. Inkinga yami ke angavunyelwana mina nomama lilonke nje mthombe nawo abatsheli hayi ukuthi ngingabatsheli bayazi bona ukuthi ngifuna ukugana kodwa abazi ukuthi sengiyagana kuzofuneka ninikele khona lapha-ke kwanamhlanje kahle kahle iy'nkomo zingaphezulu kwa-50 ezizophuma yolala ngingadliwe kweminye imizi futhi i-process sesiyiqalile yokulobola and akekho umuntu ebesomtshela ngokuthi sihamba leyo ndlela because lowo muntu usho ukuthi bese sikweqile wena mangabe simtshela manje umuntu mazi ukuthi uMakhwela kalotsholwanga ngo-2023 ingoba asimtshelanga ugaxelisiwe befuna ukuya lapho yabo esibhedlela njengoba womhambisa umshushumbisa khona umthombeni wathi akazi yena ubone engawufika nomuntu so kuningi okwenziwa uwena umthombeni nafunana nokuphawula ngoba akazi ulotsholwe nini ngabani apparently kwahlelwa ulwandle wathatha ikhadi wakhipha imali sengangukuthi ugaxelisiwe. Bengicela lokho as a closure moment for me Makhumalo ngicela ukulala ngiphuphe kahle today and I'll hold your word nakambali nakashibasi nakaMacele. What are the greatest things that you love and like about Mthombeni? Khona amazwi awasho uMthombeni wathi he used to love the old me and the new me angamthandi. uMakhumalo engangimbonile ingane ngaba sothandweni naye akuyena lo esimbonayo manje Ukusho kwakhe nje kanjalo kwangitshela ukuthi naye soMthombeni omusha engangimthandi lo Mthombeni omusha. kubuhlungu kakhulu ukuthi ngizwe uMakhumalo esho njalo. In fact angikaze ngicabanga ukuthi uMakhumalo uyokasho njalo ngami. But what do you love about him? What is love? We mame sayicela ivuthiwe ngase siyicele manje izosibindi sishise futhi. It's the will to nurture yourself and express Not in a yourself. relationship Yes, it's perspective. to love yourself enough and express that love to another person. The problem is I don't love the new Thobile as well that he has made me to become. Okay. Therefore, if I do not love the Thobile that I am today, it means I cannot be able to love the Thobile lo awuyen. Okay. Mangwa. It's a hard question, Mami. It is, I know. Umsele does everything for amakhosikazi wakhe njengendoda. Ngiyeke nje lokho kunyakwenzayo kuhlukumeza kodwa nje make sure ukuthi izingane zakhe ifamily yakhe he takes care of them. Bengakujabulela ukuthi ngakusho kanjani. Kodwa phela azikhondona ukuthi wenze lokho okunye okwenzayo. Yini oyithandayo ngami? Unfair loyo. Mina no most right. The problem is
mina mangihambisani nento angihambisani nayo ngoba sishadile ave sila senze lokubukwa yizo ngoba sishadile ngiyindoda nomfazi. hayi nje divorce kuphela Yes, sis. Yes, sis. ibonisi I used to love him nje. Ngabe nginamanga mengathi ngamthanda. Ngicabanga ukuthi sesilimazene kakhulu saze safika la. Pho hlaleleni ngoba uhlukumezekile. Lifethu uhleli usakahlukumezekile. Ingoba nakho nje khona into eyodwa angayithandi. Yini bacela ithanda ngoba ukuthonke Nkosi yami. My ugly king. Even sickness and health. Ukuhleka kwaba kungikhathazi ngoba bafika eyiyo usayiyona namanje akaze kushintshe lokho. Usengithanda over manje babendabeni ekutheni usekwazi ukuya komunye unkosikazi afike angihambela amani no akahlisele. So lese ngiyona ilo uyithandazayo uyayifunda. Sami 98%. Awakhe indawo shakasawazi. No. I1 into. Ngangacelanga mina uNkulunkulu Jesu yazi. Angizange nje ngicele mina indoda enabafazi abaningi. Mina engizokusho in closing words. There is a lot positive that I've witnessed with my own eyes. Emotional, financial, and psychological contributions to the development of a wife. And as I say, I still have that man in my mind. And I'm sure as your health comes back into totality and is total healing, I mean wholesomeness, yes, usizoqala sibuke izinto in a different perspective. La kunyatheke khona abantu kuzolungiswa, la kuzuke khona imphefumulo izorepairwa. And I can foresee a healthy functioning family in the next coming 2 years. So ngasivalela-ke emthombeni nje njengenhloko noma always No, ngiyabonga kakhulu babundabe nosisi uNonto. Kumakhosikazi ami ngiqala kumacele. Ngiza kumayeni umakhumalo uMangwabe. Ngiyabonga kakhulu ukuthi sithole ithuba lokuzokhuluma silalela ngizozama. So ngiyabonga babundabe kakhulu. Ngifunde into enkulu kakhulu ukuthi njengoba abantu behleli nami bangicuphisile nje abangithandi. Kahle ngifundile futhi ukuthi kahle ayikho into engiyenzile engenza ngithanda. Sengiyashiya. Are you ready? Yeah, ngiready ngiya enkantolo. It's a new day. Silale kahle, kube mnandi Nkosi yami. Retreat house. Nje. Njengoba ngelapha enkantolo ngizofika ngikhulume. Nginommeli vele angithi ngakutshela. So khuluma ke and then sizwe ukuthi uthini magistrate. Sengisilungiselela ukuthi ngiye enkantolo mayelana nendaba kaThanksma production. Last year or year before last ngibone kwi-podcast umuntu ekhuluma ngami ethi ngiyamkweleta and yena wasebenza izinto eziningi ezenzela uThanksma and lo muntu lona ukhuluma as if ngampela lento ayishoyo iqiniso. So sambi inkantolo naye ngiyozama ukuthi kungaphinde kube khona umuntu o-abuse igama lami ngalendlela enza ngayo. Hayi no, ngathi ngifanelise ke ngikushaya ngokhisi. Why? No, ukuthi ngihambe kahle. Ngidrive kahle. Awusafuni ngikubambe ngokhisi. Bye. Okay. Into ebuhlungu kakhulu ukuthi amakhosikazi ami ngikwabikelile ngalento engehlele. Kodwa akekho noyedwa unkosikazi okahambe nami ngenkantolo okangeseke bangangiseka ngokungibuza ukuthi hey kwenzakalani. Kodwa ngoba ngilindele ukuthi abantu bami mangibatshela ukuthi inkampani yethu iyahlasela bayidefend manje abakaze bakwenze lokho. Right, man?
Right? David Mans useyahamba with the assistant walking ring. Also, she's got amazinho, 2 bottom teeth, they're so cute. Yeah, cool. So, uzizwa kanjani-ke nje mfethu njengoba nje usuwumama? Kwezinye iy'nsuku, hhayi ukuqhumbe phansi, uthi ukhona ubona imadala uqhumbe phansi. Motherhood, iyatrilishana, yes, but I'm warming up to it and I'm happy. Manje mina ngiyakubona ngihamba nini? Hayi bo, kwini? Bafuna ukwazi, hey, bafuna iy'ndaba. Ukuthi manje libe ngicicinde bazi umjolo wami. Asebenyenza isibindi number 5, akagqibile phela number 5 ekuphi. Ngesokuthi phela masesigodwe engasicini. My man made me well aware ukuthi it's not gonna be a walk in the park, so I knew ukuthi me going to stay khona it wasn't gonna be an overnight thing. It's gonna take time. Ithini? Simlindweni, not set uhuru. Hayi. Akayi. Manje emva kwalona hambo lethu-ke kwagcina ngazange ngiphinde sihlangana Zulu. Hayi, loso sisudlu uzulalihlangana. Awufethu. So basijikise egeyithini ngaphela kanjalo Nje akukho lutho ozokwenzeka. abananembeza nabo. Yena uma umbuza uthini. Phela uyakhona ushade. Ngeke phela nasekhona ushade kakhulu. Uyazama Nkosi yami. But-ke ukuzama kwakhe akaphumeleli. Kodwa phela umuntu phela naye akamele into yakhe. Sevumile kumamkhulu. Manje abanye Ayikho lapha nje into etheni, because me coming there doesn't take anything away from anyone. exactly. Akekho uzolala engadlile, akekho njani. So angazi guys, but then phela asirizini ngendlela efana mhlawumbe kunezinye izizathu sizidala ukuthi Banje ngale ndlela benza kwenzeka ndlela kwenzeka ngayo mina engazazi and ngikhulumile. Kodwa kanzima kakhulu. I wouldn't understand what the other wives are going through in terms of accepting maybe relationship yami nentombeni or a reason edala ukuthi bathi abaka-happy to having me in the same space. I don't know. Angazi sisalo. Ngoba manje naye umfana ngathi uncenga kakhulu. Fana mase ngingena ngitshele ngenza into yami. Angithi ngizama ukubonisana nani. Nangiboniseki. Ngiyaqhubeka mina ngiyayenza into yami. Simple ikanjalo. Ujabule nempilo. Ngamanje usahlelisa phela lento. Sivehleki manje. Hayi usahlelisa phela. Okay. Nini. Hayibo. Number 5 this, number 5 that. Kwenzeka. Ngishiya le. Bisimbola ke le. Hayi sehlisa isidimo umtshela ukuthi ngisho njalo. I do not share the same sentiments as them to some extent because angisibona bakhuluma from a point of view umuntu obuke from the side and then mina ngikhuluma based on into that I'm within, you know. Manje njengoba isabela ngayo umethi. Phela uyacabanga ukuthi at what age? Angisinayo vele ngaplananga. Ngaphela uzozakalela manje. Phela nawe ufisa noma ufokeke. Hayi very few abafana nabanye. Mina ngibatshelile bemile ngibatshele bona ukuba it is or not sekukwabo ukuthi just basaqhubeka ngaba worried noma abasabi worried, it's only really up to them. Mina ngilalisa ingane yami. Wayefika nje ngizobavala umlomo bese ngiyobona bese ngithinywa njengelo shedding bahambe sekwe-cancel after elections. after my election elective. Again, if I nathi khona ungabi na ephone yakho. Akenzi kahle. So nice and warm. What a great time we are having. I'm so glad. Njengoba sihleli nje then we feel like let's go to jacuzzi, then we remember ukuthi asinayo ama-swimsuit kodwa ke la ekhaya nje ku-expect-eka ukuthi uma uyongena kwipool engathi ungafaka amaphunjabi. This view is so beautiful. Ucishe kube msamizumbe like kodwa
Bengishilo ukuthi njengoba ngila ngizile ukuzodlala but ngizoba nenjabulo kuzoba isikhathi esimnandi for mina nombala ukuthi sikhulume kuningi esikakhuluma ngakho si debrief about isession yethu sibe nayo izolo. Ngifuna sikhulume ngedini. Uzizwe kanjani? Uyazi mina, I did say to you that I wasn't going to choose ukuthulela because yonke into vele ijike ngawe vele ibe yimbi vele ngathi yabo. Okay, nami bengitshelile ukuthi ayikho into engizoyikhuluma ngoba anyway kuyafana. Ngize lana vele I know ukuthi ayikho itherapy ezosebenza kodwa nje ngifuna ukubona ukuthi mhlawumbe khona ushintsho yini olungenzeka kodwa ngize nje ngiyazi ukuthi akukho ushintsho. Another thing, ayibo uyithinde yokuthatha umthombeni akasizwana. Ayibo yazi leyo ayikho support anganekwanga yona as far as umenza ngcono from us, all of us. Right? Remember ukuthi futhi ngaleso sikhathi umthombeni eqala ukugula umuntu uzawayengekho. Yes. Ekhaya. Exactly. But just because wagula umthombeni uza had to come back. Bese umthombeni azothi naleyo ukuthi ubuziwe imibuzo ulwisiwe uxatshanwe naye engekho right. I understand futhi angiyithathi because uyagula kodwa wenza izinto zabantu abaphilayo but you expect ukuthi linda uzophila yena kalindi kodwa nje abantu abalindi kodwa abantu abalindi uyayizwa le isigebenga sidala people omdala uzu yabo mthombeni ukube khona ikhansi wabo malume bethu mthombeni lo yezoba lonkosikazi eGoli uyitshela ukuthi uhlele ekhaya umfazi kanti unengane nomndeni wasigcina kuqala esawumeso shisa ibhoteleni asathi mengena ukuthi abantu sazophuma kanjalo manje sebhe slow sesembamba uthi hayi akubamba umusha